Kancane nje mfundisi wami bengithunywa la omalume lapha bathi ngicela nje ukuthi ngathi abantu lapha bomama bame ngenyawo bacela nje ukuthi insizwa nje zime ngenyawo nje bazalwane uthi labo bomama bathola itulo siyaxolisa kakhulu ukuthi ke sinike indawo ekanje ukuthi nathi besingazi ukuthi kuzasuke kube kanje bengicela nje ukuthi ke abasha benkosi
banikeze angathi sebakhulile idulo inkosi umvuzo lo nawulinda uthanda Sika 80 evesini lika 51 uthi uJesu yiloyo naloyo muntu ozwa izwi lami aligcine akasoze abona ukufa naphakade. Amen. Uyasizwa sisithembiso sokuzwa izwi ukuthi umthetho wakhona izwi lizokwenza ukuthi noma ke usukhishiwe ekufeni ungakhishwa ushiywe esithubeni kodwa ke izwi liyakukhipha ekufeni uze ekuphileni uzophila phakade. That's right. Futhi ke nomzalwane yiloyo uma umuntu ezwa izwi lami endaba ke lithi ke izwi lendaba yenza ukuthi bavungame amaJuda uma uJesu ethi umuntu uma egcina izwi lami akasoze akubona ukufa naphakade. Lithi iBhayibheli baqala lapho amaJuda bathi siyakubona ukuthi unodimoni ngoba uJesu esethe uma umuntu egcina izwi lami loyo muntu akasoze akubona ukufa naphakade. Lithi ke iBhayibheli bambuza bathi ndoda usho kanjani ngoba uAbrahamu nabanye sebalala kodwa ke wena amazwi akho athi akasoze loyo ozogcina amazwi ami akasoze abona ukufa naphakade. Usho kanjani ngoba uAbrahamu sewalala nabanye sebalala? Amen. Lithi ke iBhayibheli uJesu waphendula ngamazwi athi uAbrahamu wathokozela ukubona usuku lwami. Enena indaba enkulu uthi uJesu uAbrahamu engakabi khona mina Jesu ngangikhona ngoba izwi likaNkulunkulu lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi ekuqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu ekuqaleni ulizwi wayenguNkulunkulu ngokwakhe. Amen. Bese ke lithi ke iBhayibheli ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Siyakubona kwakho kukhona kodwa ngaphandle kukalizwi ngoba ulizwi wazidalela noma wazizalela abakha abantwana ebazala ngezwi. Yingakho ke lamazwi athi yiloyo owenza uzwa amazwi ami awenze ngoba izwi liyadala. Lidala okungekho izwi lidala okungekho kodwa ngezwi kube khona. Zula zula ke
bazalwane, uma umuntu ezwa amazwi kaJesu, lo muntu uphila nje ekholwa. Sizothi ke uma umalume wethu ebephila ekholwa akafanga. Bazalwane, uma ke sizwe izwi sizokuthi yena ubehamba kahle kodwa usedikile.
ngakayi nje eqele wahamba kahle wathembeka waganwa nje kahle inkonzo beyisela umcaca amen kodwa kangwane kakhanyile wenza kahle haleluya ngakho ngifuna ukuya kulomndeni ukuthi ihlobo zethu siyazwelana naye uma ke izwi likaNkulunkulu lithi layithela imvubu kwavunguza umoya layishaya leyo yindlu ayiwanga leyo yindlu ngithanda lo musho othi yayisekelwe amen amen yayisekelwe edwaleni ngizothi kafishane angifuna ukuxoxa ingxoxo kungathi ngiyangena noma ngiyaphuma ngixoxe kungathi ngisho noma ngikho sho ngifuna ukuxoxa nje ingxoxo emfishane straightforward haleluya amen indlu yayisekelwe edwaleni lithi izwi likaNkulunkulu ayiwanga leyo yindlu leyo ngoba isisekelo kwakuyidwala amen angithi izwi likaNkulunkulu mawubheka ichapter ka13 evesini lika 31 uma ubheka incwadi kaMarko lithi izwi likaNkulunkulu kuyawudlula konke kodwa izwi likaNkulunkulu lizokuma kuze kube phakade amen haleluya uDavid wayixoxa le ndaba uma ubheka isahluko sika 23 evesini lika 4 encwadini yamaHubo wathi noma ngahamba Nkosi esigodini sothunzi lokufa kodwa ngikwesami okubi ngoba wena Nkosi unami
lithi izwi kaNkulunkulu liyakuveza ngokusobala ngokucacile. Haleluya. Ukuthi munye owafela bonke. Haleluya. Ukuze ke abaphilayo bangaziphileli bona. Amen. Amen. Lelizwi liyayithinta inhliziyo yami ngendlela emangalisayo. Amen. Ukuze abaphilayo bangabe besayiphilela bona, kodwa baphilele loyo wabafela. Amen. Akabonga namandla onke. Uma ufika sigabeni sokuphilela owakufelayo, khona izinto ezisala endleleni, khona izinto ohlukana nazo impilo yakho. Haleluya. Iba nomehluko impilo yakho la uhamba khona, ibonisa direction yokuthi impilo yakho yathengwa. Njalo ngenhasi. Haleluya. Nangu la ngiyakhona kafishane, ngithi angeke ngilule. Ayiwanga ngoba yayisekelwe edwaleni. Baxoxile abazalwane. Lalela nasi sahluko chapter 15 verse 3. Nine senihlanzekile ngezwi hlalana. Ngizosho njalo kubangcwele bonke nebandla laseMessenger. Amen. Nomndeni wakaMasile hlalani, uthi uJesu uma nihlanzekile ngezwi hlalani kimi, ngamazwi ami ahlale kini. Umuntu uzophumelela ngokuthi izwi likaNkulunkulu lihlale kuye. Ayikho into ezodala ukuthi kube phambili ne-stumbling block ezokwenza ukuthi kube difficult umunezwi. Amen. Angithi uDavide izwi lakho Nkosi liyisibani ezinyaweni zami, athi nokukhanya endleleni yami. Ngingumfokasi lapha emhlabeni, ngifuna izulu. Sengihlala phansi. Amen. Haleluya. Amen. Sengihlala phansi. Bafowethu saleleni. Amen. Hlalani enkosini. Lawa mazwi makhulu athi kule verse lika 6 ekugcineni ku chapter 23. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyohlala Nkosi endlini kaJehova. Amen. Uma impilo yakho yasizwa yakhululwa emandleni obumnyama, angeke kube nale question mark yokuthi ubhayise endleleni. Uyazi ngosusendlini kaJehova. Amen. Hallelujah. Amen. Bangcwele hlalani ebukhoneni bukaThixo. uNkulunkulu uthembekile. Uma uDavide athi Nkosi angikwesabe, uDavide uyazi ukuthi uThixo uhambe kuphi naye. Haleluya. Amen. Kungakhathi Nkosi ngubonile nginqoba ingonyama, athi Nkosi ngibamba ibhere uye wabonakala, athi nalomfilisti ngizomdwangula ngoba ngibonile endleleni. Amen. Haleluya. Zihlebo zethu hlalani enkosini. Nkosi yomsinibusisi. Bonke bayagcinwa.
bandla elikhulu. Oh haleluya. Mami ngiyake ngidela izindlu ingubo zami. Bengilindelile. Ngathi angilali ngoba ngizoselwa. Ngiza la kwaMasilela. Oh amen. Kukhulunywa indaba ebuhlungu. Efuna ukuthi ngengwe ngabakholwayo hayi abaziyo. Kuyazokaleni bathandikazi. Sinamaflopa ngikhuluma. Sinamaflopa amaningi thina abasezayoni ngoba sishiya esinikwe uNkulunkulu sithatha izinto zabantu. Leli libandla lisekelwe ngomoya onjani? Manje why singasahambi ngomoya oyingcwele? Oh haleluya. Lamazi ngaqondanisa nomfowethu uDamda. Amen. Sasinomngcwabo lapha emndeni. Ngoba siyahlupha thina abantu, special thina abakholwayo. Sizibiza ngokuthi siyakholwa ngoba we are wearing white and blue. Kodwa inside enhlizweni sibonile sonke. Oh amen. Appearance yakho iyabonakala ukuthi uyikholwa. Kodwa nazo sesithi siyahamba nawe. Sithola kuphela amanantolo. Oh amen. Uthi uDamdam nayifika lapha. Ukuthi nje abafana abakhulele ngaphansi kwami. Ngiyabazi kwamampela. Uyabona khona umunye umuntu uthi uyamazi usho nje. Ngiyabazi. Wawukuphi wena ke ngo1960? Wawuphi ke? Angifuni ke ukukhuluma ngemuva. Ngihlalisa umfowethu owangenza ukuthi ngibaza abala ekhaya. UmfokaZulu. Wami uthi umfowethu uMasilela nangithi Masilela ngisho uDamdam. Baba. Ebandlela kithi. Ngiyazi kuzozwakhe ababuso uSathane bazophendula. Ebandlela kithi sinebhadi lokuthi kuza abantu abayizangoma bayinikele. Amen. Uyezwakala yini? Habo? Stop. Sinebhadi lokuthi benzeni? Kuze izangoma zizoyinikela la. Sithi thina hayibo akwaziwa kanje bathi siyathanda ukuba la. Amen. Hayi ngikhube ngoba ngiyalectura. Akwenziwa lokho. Wathi lo besomngcwaba akusiyimi kukhona into engenzisayo engaphakathi kimi. Amen. Ngibona sengenzile mina ngithanda ukuthi ngibe nje. Yes. Oh amen. Amen. Siyayizonda izangoma nasibhekile. Kodwa nasesekulikhulu siyanyonyoka. Omunye ngamkhomba nje la mina njalo. Ngamkhomba ngithi wena ushaya ngezinde. Kodwa ngakuthola lapha usengxakini. Iyazwakala bathandikazi. Akusinakali sishumayele ivangeli lamanga. Lalelani ke bathandikazi. Kufika umoya omubi iyoni zize zibe yoni kungenxa komoya engcwele oprofita shabala. Amen. Amen. Umuntu nayigula zihlaba kabili zime zithi sifuna isolution ukuthi uzophiliswa ngani. Amen. Sikhule kunjalo mina akangizangiphenduke bathandekazi. Umuntu ozalelwe esontweni. Angikwazi nje ukuphenduka ukuthi uyini nalabo abaphendukayo ngibona bazigebengu bathathelana. Labantu baphendukile. Manje mina ngakhulela nje esontweni Nkosi yami ngakhula sengiyaguga manje ngikhulelaphi esontweni. Kuyezwakala bathandekazi. Kukhona izinto ofaye ukuthi silungise direct. Singayincengi. Silungise nje direct. Singabi abafundisi nje ngokholona. Phela ebandleni namhlanje nawungompromote umuntu uyakushiya. Umfundisi sokubamba ngokholona hlala mfana mphansi. Fakholona. Mina na ukhona ngiyawukhohlwa ukhona na. Ngiyawukhohlwa nje ngoba ngibona umsebenzi wawo. Oh amen. Uthi umfowethu uDamdam inkinga yethu thina la eZayoni
sithi noma sibona umfowethu noma esewile noma omunye esewisiwe sigide ngaye sihlekisane ngaye special laba basishumayela bese basebenzisa legama lokuthi basindisiwe uyezwa nabakubona nje utuluja bokhide ngaye simbonile uMasilela bambambe nomfazi womuntu